noma uyinsizwa futhi uzothi awufune kuganwa ayivele ngididekeke mina insizwa mayithi ayifune kuganwa ngivele ngiyisoleke mina leyo insizwa ngibona ukuthi insimbi edlezinye le insimbi edlezinye awukwazi ukuthi ungathi uyinsizwa uthi awufune kuganwa asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yezinto wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kandaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isizwe kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipho seshaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni angibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula tjatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo kanti ke mina insizwa singibiza ngonduna kandaba untombi siyamncumela unsizwa siyamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkankane lakhala lathi ngihamba lithese lo sitha lathi ngaha ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka ukuthi faca umuntu wentombi ezithi zingabuka kuhluma isihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni iqeda isimilo maqede ezikhohla amasokazi uphunge elimnandi lesinto elizwakala njalo umeke wavula umlomo ugqilaza umthakathu sabathe uyagadla ziyephuka inkunzi ekhonye ishaya umsila zibhongele phansi edla nazo maqede ziyihlaba isinyebele idla nazo kodwa ziyihlaba angibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umushaka kule channel ngiyacela abafowethu ukuthi usubscribe wenzele ukuthi i-channel yethu bafowethu ibonakale ngempela ukuthi i-channel enkulu la sibheke khona bafowethu kufanele siye ku-100,000 subscribers ukuze i-channel yethu ibonakale ukuthi i-channel enkulu namuhla bafowethu ngiyafisa ukuthi ngithinte udaba olubalekile kakhulu sike sithi mahleli sixoxa uzwe intombi ithi mina angifune kugana uzwe wesifazane ithi mina angifune kugana hayi yabona ke ngivele ngiphela amandla mangizwe insizwa ithi namandla ithongo liyiphila amandla yasebenza yanazi inkomo bese uyizwa ithi mina ngifune kugana hey ngivele ngibona ukuthi kulele kunye la uze umuntu ethi ukuganwa nokungaganwa kuyefana kusho insizwa ithi ukuganwa nokungaganwa kuyefana nowesifazane naye athi hayi mina ngifune ukugana mina ukugana nokungagani kuyefana hayibo wena ke insizwa ophimisa lawo mazwi ukuthi ukuganwa nokungaganwa kuyefana wakwaganwa yini wena kufanele yini ngona ukuthi uzukhulume ngaleyo nto uthi ukuganwa nokungaganwa kuyefana wazini ngokuganwa wena ngoba ukazi uganwe ithini kufanele sisho njalo ukuthi ukuganwa nokungaganwa kuyefana ngoba thina siganiwe thina awukwazi ukuthi uzothi wena ukuganwa kuyabheda nawe ntombazana uthi ukuganwa kuyabheda ukhulume ngento ongakazi ungene kuyona ukhuluma kanjani ngento ongakazi ungene kuyona noma mhlambi ngoba wabona labo bantu abathi mabeganiwe noma beganile izinto zabo zangaba zinhle uyibona yini wena ngoba nabo banawo abamathongo abembethe nabo banezabo inkinga ezibembethe banezabo izinselelo ababhekana nazo wena utshele ubani ukuthi umuganwa wena noma mawugana wena umuntu wesifazane uzobhekana nale inkinga zalo yamuntu owazibona kuyena
uyabona uma umuntu ukhaliphile awuthatha usizi lomunye umuntu ulwenze olwakho, awuthatha inkinga yomunye umuntu uyenze inkinga yakho. Akufanele ukuthi inkinga oyibona yehlela omunye umuntu bese ucabanga ukuthi inkinga ezokwehlela wena kusasa, ngoba lowo muntu akuyena owakini. Ithongo lembethena lembethe wena, nawe ithongo lakho linenhlelo elihlelile ngempilo yakho. Manje wena kungani ukuthi ubuke omunye umuntu othema eshada izinto zangahamba kahle, nawe manje usuthi ke awusafune ukugana ngoba ubona lowo muntu loyo izinto zakhe ezingahambanga kahle. Uyabona uma umuntu wesifazane nje uzothi awufune ukugana wena unenkinga. Inkinga yakhe inkulu kakhulu. Noma uyinsizwa futhi uzothi awufune ukuganwa. Ayi ngivele ngididekeke mina insizwa mayithi ayifune ukuganwa. Ngivele ngiyisoleke mina leyo insizwa ngibona ukuthi insimbi edlezinye le insimbi edlezinye awukwazi ukuthi ungathi uyinsizwa uthi awufune ukuganwa. Yasi ukuganwa kumnandi kanjani? Ayikho into emnandi njenganokuganwa kuba nomfazi ube nomakoti okwenzela izinto, noma kuthiwa ukuphaka abafowethu ukuphaka ayikho into enganginqene njengokuphaka. Angiphathi ke ukuthatha isitsha ngosibeka ngisuka la kade ngidlela khona ngiyakobeka. Ayi ngeke bafowethu anizama ukushintsha umshovo zinsizwa. Makuthiwa nje uyinsizwa ithongo likuphila amandla, ayi leyo insizwa enjalo ngiyayigxeka kakhulu. Ngiyayigxeka kakhulu insizwa enamandla kodwa engaganiwe. Ayi insizwa ebhedayo leyo enamandla engaswele lutho kodwa iganiwe ibimpohlo. Ayi mina ngeke ngidle nawe insizwa. Unamandla ngikwazi ukuthi unamandla kodwa ungaganiwe. Masidla inyama nawe nje uyinsizwa unamandla ngeke ngidle nawe esithebeni. Ngingadla nomuntu othola ukuthi akanawo amandla. Ungabi nawo kwakhe amandla kodwa enothando lokuthi kusasa uyafisa ukugana. Leyo nsizwa ngiyayithanda kakhulu leyo nsizwa. Ngiye ngiyifisele ukuthi ithongo sengathi ngayikhumbula. Insizwa leyo ngiyihloniphayo kakhulu ethi ngenalutho kodwa ibe naso isifiso sokuthi kusasa mangiba notho ngizokwazi ukuthi ngithuma abantu bahambe baye kongicelela isihlobo esihle. Yebo umuntu omdala kathunya usho njalo uduma kahle. Uthi umuntu ohlakaniphile kuphela okwazi ukuthuma abantu abadala. Uthi nami intokazi ngabathuma ngini ngathi abahambe bongicelela isihlobo esihle. Ingakho ke mina ngiyihlonipha insizwa ethi ngaganiwe kodwa uthola ukuthi inayo intshisekelo, inaso isifiso kodwa ishawa amandla. Leyo insizwa leyo ngiyayihlonipha kakhulu. Akuyona insizwa esingathi mahlena ungayiqobela ngisho ukuyiqobela esithebeni, ngoba insizwa le enaso isifiso ngokwezifiso zayo iganiwe ivusile umuzi kayise. Leyo insizwa ngiyifisela ukuthi izinto zawo sengathi zingahamba kahle zichume, kodwa insizwa ethi namandla kodwa besithi ayifune ukugana. Ngivele ngibone ukuthi ayithongo noma ngamphuca lezi zinto zalo, ngoba manje ngiyabheda lo muntu lo. Usho kanjani ngempela uyinsizwa ukuthi awufune ukuganwa into enhle kangaka noma uyinsimbi edlezinye? Hayi mongafune ukuganwa phela sokusola thina ukuthi uyinsimbi edlezinye. Nomuntu wesifazane nawe uthi akafune ukugana. Yini uthi awufune ukugana kodwa manje umzimba wakho uyawunika umuntu wesilisa? Umnika kanjani umuntu wesilisa umzimba wakho ekubeni uthi awufune ukugana? Yindaba ungathi akahamba ekini ayekolobola akhokhe kini abazali bakho badle ngawe, kube khona okuthile abakutholayo abazali bakho kunokuthi bangatholi lutho, kodwa wena ubhizi umatasa uyama nje ukhuluma ukuthi mina ngifune ukugana, mina angifune ukugana mina. Kodwa insizwa iyakwazi ukuthi kubize nizokwenza into egunyazwe ukuthi yenziwe abantu abaganene abayindoda nomfazi. Yindaba pho ulale ulwenzelana ucansi uma ukuthi awufune ukugana wena umuntu wesifazane? Wena insizwa njengokuthi awufune ukugana, yindaba pho ulithande kangaka ucansi? Ngoba phela ucansi lugunyazwe kubantu ababili abayindoda nomfazi abagcagcile ngokwesintu. Ucansi manje nina nilenza kanjani ke ucansi ekubeni kodwa nithi anifuni ukugana? Niyabona ukuthi niyagula, usuke ugula ngempela uma umuntu uzothi awufune ukuganwa wena uyinsizwa kodwa ufune ukuganwa. Hayibo, uma phela ungaganiwe noma kuthiwa umdala kangakanani ngokweminyaka kodwa wingane mongaganiwe nje ozazi ukuthi wingane
kodwa ngigxeka kakhulu wena onawo amandla. Umuntu ongenawo amandla cha angifuni ukukhuluma manje. Umuntu ongenawo amandla ngiyamfisela okuwukuthi abe nawo amandla, ithongo lakhe limkhumbule, akwazi ukuthi abe namandla kusasa, akwazi ukuthuma abantu aganwe. Uyena umuntu ke lo mina ngimhloniphayo othuma engenawo amandla ukuthi aganwe, kodwa isifiso uthola ukuthi unaso. Kodwa lona onamandla kodwa manje angabi naso isifiso, hayi impabanga leyo. Ayimpabanga insizwa yakithi ngikutshele mina. Uyasebenza, unayo imali kodwa uzothi wena awufuni ukuganwa wena. Hayi ngeke bafowethu. Ukugula lokho, uzazi nje ukuthi uyagula. Kuvele kungithuse kakhulu ukuthola ukuthi umuntu usebenza umsebenzi wabantu abadala bese athi akafuni ukuganwa. Ngivele ngibone ukuthi awuyagula ke lo. Awukwazi ukuthi ungasebenza abantu ungaganiwe. Kuyimpoqo ukuthi uma umuntu usebenza abantu wenza umsebenzi wabantu abadala kufanele ukuthi uganwe, kuyakuphoqa ukuthi uganwe. Uma kuukuthi uyakwenza lokho awukakaganwa, yazi ukuthi usamelwe yicala lokuthi kufanele ukuthi uganwe. Lapho ke bafowethu ngeke sikhohlisane lapho, ngeke sikhohlisane. Leyo nkulumo akufanele ukuthi siyikhulume sinabukelise. Uma nje usebenza abantu kuyaphoqa ukuthi iganwe. Owesifazane ke uyathetheleleka, owesifazane ngesizathu sokuthi akubi isinqumo sakhe, kodwa ulinda umuntu othile okuwukuthi enze njani na afike kubo azocela ubuhlobo obuhle. Kodwa uma uyinsizwa nje yazi ukuthi kuyakuphoqa futhi unecala uma wenza umsebenzi wabantu abadala kodwa ungaganiwe. Hayi bafowethu angageqa amagula. Bengithi ake ngikhuze nje lesihlava engisibonayo lo sizwe abantu bethi abafune ukugana, abafune ukuganwa. Hayi bonisana ukugula bo. Ukugula phela lokho bafowethu. Uma uyinsizwa uthi wena ufune ukuganwa, awuyagula kakhulu, uyagula unenkinga kakhulu. Kulungile ke bafowethu, asiqhubeke subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese siqhubeke sizithenge incwadi zempunga yesintu. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe. Zontathu ziyatholakala ezitolo zakwa-Adams and Greeks. Uma useThekwini naseMaritzburg uyakwazi ukuthi uzithole. Uma ukuthi ukude nale ndawo ushayela zona inombolo lezo zibona zivele escreenini sakho, senze izinhlelo zokuthi sikuthumelele zona. Asithi ke nje impunga.